Mfowethu usephinde wayidedela uNjoko ihobosho-ke laphana-ke insizwa yaseMshisandlu-ke endaweni yaseNkandla-ke engumculi kamaskandi-ke waziwa kakhulu-ke njengoba-ke idedela-ke ilayinaphu-ke yey'ngoma zakhe-ke ukubeke ngokusobala futhi-ke wathi-ke ngo-12 ebusuku-ke laphana-ke kobe kuthe phihli isaka-ke ku-online-ke laphana-ke okuwumsebenzi wakhe-ke laphana-ke ahambe khona-ke noma-ke asebenze khona-ke ngokuzikhandla-ke hambisana-ke nabantu-ke abathile-ke abafisharishile-ke laphana njengoba sike sayibona-ke i-line up ke yakhe ke uNjoko ke laphana ke siyazi ke bafethu ke lensizwa ke ihoboshe ke ledume kakhulu ke bafethu emculweni kamaskandi ke ngengoma ke eningi kakhulu ke laphana ke asazi ke bafethu ukuthi yozala nkomoni ke laphana ke njengoba ke ezodedela ke ama track ke awu-13 ke laphana ke ikhona futhi nentokazi esencane ke uNatasha ke laphana ke bekhona ojayiva abafisharishile ke laphana ke ukukhombisa ngokusobala ke cha lo msebenzi bafethu ke usezingeni elikhulu kakhulu ke laphana ke Abantu abaningi-ke bawugade kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana-ke laphana-ke njengoba noNjoko esho ngokusobala-ke ukuthi cha akafune kwenzeke iphutha kodwa-ke ufuna ufike ngqo ebantwini-ke laphana-ke sikhumbule bafowethu-ke umsebenzi omningi kamaskandi-ke uma-ke iciko likhiphile-ke kufanele sithi support ngokuyiqinisa ikakhulukazi-ke laphana-ke ku-online-ke njengoba sazi kamhlophe-ke ukuthi-ke ama-CD nama-USB abaculi abaningi-ke abasavamvamile-ke ukuwenza ke laphana ke sike sabona kukhuzana umfo kaMpungose ke laphana ke engayenzi USB engayenzi futhi ke iCD ke laphana ke kanti akuyena yedwa ke baningi nje impela onto encane zonke ke bakhiphile ke osimini ofufa lapho ke kodwa ke bingekho iCD bingekho iUSB ke laphana ke nonjoko ke uthe cha ziqhuthana nje laphana ke ku online nje kuphela bafowethu ke njengoba sazi ke ukuthi ke amaciko kithi ke kufanele siwadlale ke endaweni efanele umculo ke singawusendi ke ngo-WhatsApp ke okuyinto ke ebulala amaciko kodwa ke ezimnandi zithi-ke ngo-12 ebusuku kuyobe kuthe phihli saka ku-online kusho-ke ihobosho mfokambambo bafowethu ileso.